Yemkhaya. Ngihlushwa yilo mfana lana mana asalala ekhaya njalo nje Friday Saturday uzobuya Sunday ekseni. Umbuza ke mina ngithi yini angalala ekhaya uphendula njengalabo abanye kuthiwa asifuni ukulala emakhaya. Yini leyo emkhaya? Asakhuluma emkhaya ungesabi. Umthakathi wendaba akaphathwa nakho kuvela lalo. Okay emkhaya. Funani ke futhi manje? Thana singavaya ngesigila mina sengijahile. Hamba phela esikoleni. Hawu. Hayi imali yokukhera time ngizogawulana isigila. Anginamali mina. Ngizobona iplan njengendoda. Washo indoda wena. Okay, fine. Time sengibuye ngigawulana namhlanje. Man, akuphekwanga man. Iplan ahlangananga man. Ngenzeni mina? Ama khona ngihlanganisile ungawazi kuzoba mnandi khona iplan eqhamuke nalo izakhipha that time yo thama ngihlanganisile izabuya mawuthi sithengana Awubone lapho sisibone. iningi imali lama 5 rand kuphela. Angaka uwenze kanjani mfana? Ndodakhuleka nodabona lapha esikoleni njengoba ngisheshe ngabuya ndoda yo labo mem laba nabo bangilethela ukushisa mani bathi no ngibuye ekhaya ngizolungisa indaba zomncwabo yabona. Umncwabo kabani? Thana umncwabo wakho phela mina ngithe wena ushonile so kuzomela wena ungasadlaleli le ngasesikolweni. Ungazodlale ngokufa pho ndodana. Uthe ngihlanganisa iplan lengekho enye iplan bengizolenza.